Ngiyabingelela ngisemazweni la engikhona ngihambile ithi ngahamba idludaka kodwa ke the best thing ukuthi uthole izinto obukade uzifuna nezinto ozozisebenzisa. One of the great things engizitholayo into ekuthiwa i-palm raster egudi kakhulu ekuvimbeni imimoya, ekuvuleni ibhizinisi, esiza kakhulu ezintweni eziningi. Khona iyona le ngazi ukuthi rasta elilokhuzile lingawashwanga but nje iyasiza kakhulu emntwini osuke mawuthi ibhizinisi lakho liblockile, ibhizinisi lakho livalekile, ibhizinisi lakho alisebenzi, nihlushwa izilwane, nihlushwa imimoya ekhaya. Siyakuthatha lokhu sikushisele kona noma sikuthakele neminye imithi ukuze sivimbe yonke le mimoya le ekuhlaselayo ekhaya, ekwenza ngabe khona ukuthula phakathi kwekhaya lakho noma phakathi komuzi wakho, ukuze kwazi ukuthi zonke izinto zenzeke ngendlela. Kuningi kokukhona la engikutholayo okusebenzayo, ziningi izinto ezidingwa abantu ukuthi silapha abantu ngoba ulwazi fanele ulufune ngayo yonke indlela so that uzokwazi ukuthi abantu mawubalapha ulwe naso sonke isimo noma sonke isifo umuntu ahlangabezana naso ngendlela eright. So sisekuhambeni ke ithi ngahamba idludaka, akudliwa ama cornflakes nama Weet-Bix la, kodwa kuyasetshenzwa ukuthi abantu bakwazi ukuthi baphile kube kuhle kube mhlophe. Uyazi ukuthi kukhala izinyoni ngisehlathini emajukujukwini, so makube kuhle ke makube mhlophe mabaphile abahlali. Siyabonga.